Lesikhungo esihlanza amanzi kukholakala ukuthi sibhekene nomsebenzi wokuphakela izinkulungwane zezakhamuzi kule ndawo nakuba ingqalasizinda yaso isigugile kanti nokwanda kwesibalo sezakhamuzi kufaka lesikhungo ngaphansi kwengcindezi. Lokhu kuholela ekutheni kuqhuma amapayipi athutha indle. Isanko ethwane sinxuse izikhulu ukuba zilisukumele ngokusheshsha lolu daba. People of Hammanskraal have to get drinkable water, clean water like any other people. As we are aware that the Human Rights Commission have issued a report previously regarding the contaminated water in Hammanskraal. We are therefore pleading and requesting government intervention in this matter. Iziphathimandla kuhulumeni zithi izingqinamba zengqalasizinda ethutha indle zivamile ezweni lonke kepha kubhekweni nazo. We have the National Master Plan, but we also now have a distinct document that has been endorsed by Cabinet called the National Sanitation Framework. It gives the country new norms and standards on sanitation, and it seeks to ban certain forms of sanitation, or so-called, like distribution of buckets. Kusenjalo umkhandlu dolobha seTshwane ukhiphe isexwayiso esithi ozotholakala ethengisa amanzi angahluliwe ngaphandle kwemvume uzokhalelwa amasongo kaSigonyela. Lokhu kuza emva kwembiko ethi kunamaloli athwala amanzi awathengisela umphakathi kanti sekushona abantu abangama-24 selokho kwabheduka isifo sohudo emasontweni amabili edlule.